ngiyazweka abantu ebengibathembayo ngipholise lawo manxeba thula kube nabantu Ameni. la endlini Lutsha. yini ngidabukile ngazukile ngilahlekelwe ngimanxeba Simakade sezulu. ngiyopha ngithi kubomndeni ngithi tutu Ya. ngithi tutu bomndeni mamfundisi kwakuyindlela yakhe Oh, Jesus. kwakuyindlela yakhe uNkulunkulu uthi abantu bami bayaphela That's abantu bami right. bayaphela emhlabeni ngokuka la Yo. ngiyayizwa thula kube nani Many. ngiyazi akukho lula kunzima Ngiyazi. ngiyazi akukho lula kunzima kepha ngithi inani Ya. because indlela ya wonke umuntu lena Lekelela baba. ngiyayizwa intando kaNkulunkulu le uNkulunkulu uyenzile intando yakho ngangishilo ukuthi singobani Washo wayibeka mntana ngiyayizwa